Lalela ke khona ungibuzile ukuthi indaba ngithi ngizovotela umkhonto. Impendulo yami kuyena isimple. Impendulo yami sekutheni akhona amaqembu maningi akhona la eSouth Africa. Kodwa mina ngokwami noma iliphi iqembu elingabusa or elingawina ukhetho under the current environment or the current system angelilenza umehluko empilweni zabantu, lizohluleka noma iliphi. And kulamaqembu akhona iqembu elicacisayo ukuthi isystem ekhona ayisebenzi, kufunakala ukuthi kushintsheke iconstitution ukuze kufakwe isystem engcono ezosebenzela sonke as abantu base South Africa, iMK. So isizathu sami sokuqala nje sokuthi ngivotele iMK ileso ukuthi MK understands ukuthi ngisho ngathiwa ugudi kanjani, ubrilliant kanjani ekwenzeni izinto, if you are doing those things against a system, you'll never beat the system, because the system was designed by ongciwankulu ukuthi protect ungtshontsha kwabo. So if you do not have the mechanisms and the means to change the current system, of which ukushintsha le current system requires ukuthi iqembu eliyophatha likwazi ukuthola i2/3 majority, liwushintshe umthetho sisekelo owabhalwa ngokuprotector ongciwankulu nezinto abayintshontshile kuthina, ukuthi ushintshwe uvune abantu base South Africa. Abantu ekufanele babenefite from ukunotha kwalelizwe ibo bonke abahlali base South Africa. Njengamanje umnotho we South Africa uphilisa kahle abamhlophe, not even abamhlophe abala eSouth Africa, abamhlophe abase America, abako Europe, abakuzo zonke lamazwe lawa ekuntshontshwa kuona imbiwa phansi zalazi yiswe khona. So alike elinye iqembu la eSouth Africa elisa brave enough to say boldly ukuthi sifuna i2/3 ukuze sishintshe iconstitution, ukuze sifake isystem entsha ezokwazi ukuphilisa abantu bethu ngendlela. So nje lokho kukodwa ma-Africa mahle kufanele sik-understand, ngoba ngalivotela elinye iqembu ulivotela elinye iqembu, kodwa likho iqembu or umuntu or umholi oyokwazi ukuhlula isystem. Le system ekhona manje iyona le kumele siyihlakaze phakathi ngobumbano lomuntu omnyama kuyivoti. So bafethu asihambeni siyovota, singawamosha amavoti ethu ngokuvotela amaqembu azofuna ukusiphatha ngesystem nemthetho eyakhandwa izitha zabantu. Izitha zabantu le zihleka zodwa mesiloko esibanga ukuthi uvotela abantu abangeke bayishintshe isystem. Asishintsheni isystem, izinto zonke zibize thina. Amakhosi awaphatha imihlaba yawo, uhulumeni awubuse ngaphansi kwemithetho yama-Afrika ukuze sikwazi ukuthi siphile. Hambeke niyotshena nabanye abasibuzayo ukuthi indaba sivotela iMK ukuthi nazo ke izathu zokuthi sivote.